Yabona lo ishoyo mfowami nami ngihlale ngisho ukuthi yabona if you are not financially literate ku relationship yakho nizosafara nkosi yami, nizolwa njalo because yonke into eyenzakalayo it needs money and imali mingekho nizosezi ngixabane. So kubalulekile ukuthi noyi-2 nivuke niyophanda yabo, ngoba niyayibona le economy ya Cyril Ramaphosa nabo Donald Trump ayithembisi into engacrasha nanoma yinini. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi no-2 nisebenze ukuze nizobambisana. Just imagine usemsebenzini ukhohle ukushiya imali, uyabuya ungena i-overtime ushayisa ngo-10 ebusuku uthola kuphekwanga ngoba banamali yetamati ne-anyanisi. Just imagine that mess. So kubalulekile ukuthi umuntu wesifazane enze something man. Ngamana abuye ne-10 rand ngenyanga but akabe busy man, naye akhona uku-understanda the anatomy behind uku-attain imali ukuthi i-process enjani. That way uzokhona ukuthi noma umnike 100 rand ayihloniphe because she understands ukuthi imali itholakala njani. Manje nina nifuna ama-housewife angithi ngoba kumnandi phela ukuqindezela umfazi ongasebenzi, noma ungamshaya imhlukumeza ngeke ahamba ngithi uzodlani, abantwana bazodlani. Simbhekile yele Demeton